Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeye. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lengikhuluma naye. Ngokusebenza ngilaphaya eMaqonqo ngandla Nkosi yami. Ngizocela ukuthi enene oqalayo namhlanje ukubona leli page lethu ebese subscribe aphinde futhi alike. Senzele ukuthi enene mangabe leli page lethu noma mangabe kukhona ivideo esiqophile ngesikhathi siyiposta kuzokwenza ukuthi isheshe ukwazi ukuthi enene ifinyelele kuyena nokunyuka kwama-subscribers. Siyabonga bandla Nkosi yami kubalandeli, ngibonga kakhulu izandla idlula ikhanda. Okay, namhlanje ke ngike ngathi ke ake ngizokhuluma enene ukuthi enene thina abantu esinobiso kahle kahle ngizokhuluma noma ngabe unesithunywa noma ngabe uhlushwa idlozi, kodwa kunezinto thina esidlula kuzona eziningi thina abantu bakamoya. Ziningi kahle kahle ngifuna ukusho njalo ukuthi ziningi izinto thina bakamoya esidlula kuzona ezisikhubazayo ngokomoya, ezisikhubazayo ngokwenyama. Kuningi, so namhlanje ke ngizokhuluma nani ngalezo zinto. Okokuqala nje into engifuna ukukhuluma ngayo, noma ngabe le ndlela kamoya awakayiqali, kodwa ngifuna ukuzothi namhlanje ngicela ukuthi ungabanaka abantu. Ngicela ukuthi enene ungabheki abantu ukuthi bathini ngesiphiwo sakho. Khona abantu la ngaphandle umuntu onesiphiwo, khona abantu la ngaphandle abantu abagulayo. Uthola ukuthi umuntu uyagula unesiphiwo, kunezinto ekumele azilandele, kunezinto ekumele azenze, kodwa kunzima ukuthi alandelele into yakhe, kunzima ukuthi enze into yakhe ngoba ubheka abanye abantu ukuthi bazothini, ngoba usaba abantu ukuthi bazothini, ngoba usaba ekhaya ukuthi kuzothiwani, noma omunye athi ngiyazi ukuthi ekhaya angeke baze bayivume lento ngezizathu so-1 no-2 no-3 no-4. Mina namhlanje ngizothi yebo ngiyazi ukuthi mangabe umuntu wamoya siyalahlekelwa. Mengabe umuntu wamoya ziningi izinto ezisilahlekelayo, siyagula sabantu bamoya, kodwa futhi ekugcineni khona la ukubone khona ukuthi akusizi ukuthi ungabheka omunye umuntu ukuthi uthini, ngoba ekugcineni ukuba nobizo noma ngithi ukuba nesiphiwo akusho ukuthi mengabe wena ususabe omunye umuntu, okusho ukuthi into yakho wena isizokuyekela, okusho ukuthi into yakho wena izokwehlela, kuzoba ngconywana wena ezintweni obhekene nazo. Baningi abantu abalahlekelwa izinto eziningi la ngaphandle ngoba besama ukwamukela iy'phiwo zabo. Baningi abantu abalahlekelwe, baningi abantu abahambile emhlabeni umuntu ehanjiswa inkani yokwamukela into aphiwe yona ngoba esaba ukuthi omunye umuntu uzothini, ngoba umuntu esaba ukuthi ekhaya kuzothiwani, kodwa ukugula yena. Kumanje ukuthola ukuthi khona olele embhedeni kodwa uyazi ukuthi icala kufunakala adlulephi ukuze impilo yakhe iye phambili, kodwa usaba abanye abantu ukuthi bazothini. Ekugcineni ugula wedwa, awukwazi ukuthi ungabheka omunye umuntu ukuthi uthini. Ngifuna ukukhuthaza thina esikule ndima, ngoba thina sesingenile nathi kuyona sakwenza, ngoba phela vele kule ndima kuqedwa ke, kule ndima lihle iqiniso, kule ndima ufunda usuku nosuku akuqedwa. Kodwa into enzima okunye ngike ngithi mina ngiyazi ukuthi into yokuqala enzima ukwamukela kukodwa. Ukwamukela nje ukuthi unesiphiwo, usubonile wayibona nenkomba, noma vele ukhule ungumuntu oboniswa into ezithize, wabona ukuthi cha mina ngingumuntu onesiphiwo kanje kanje. Usabantu abadala, nginesiphiwo sokukhulekela abantu, nginesiphiwo sokusebenza abantu, nginesiphiwo sokuthandaza, nginesiphiwo sokulapha. Kunzima ukwamukela, akukho lula kukodwa. Ngifuna ukuya nalapho ukuthi ekutheni into enye yezinto esizayo leyo kukodwa ukuthi qale uwamkele kuwena, uvume wena ngaphakathi ukuthi uyazi ukuthi unalento. Kumande ke ukwazi ukuthi uqale indima yakho, musu ukubheka abanye abantu ukuthi bathini. Angazi noma ngiyazwakala bakithi, ziningi izinto ezisilahlekelayo. Le ndima esingena kuyona akukho mnandi ngoba usukuphoqwa ngenkani.
izinto zethu ezisiphethe azifani, abantu abasiphethe abasifani, izinto zabantu azifani, usiphoqwa ngenkani. Khona omunye kube ngazi ukuthi ubone abanye abantu baze babone ngazi ukuthi wena mawungena kule ndima ungena ngokuthanda kwakho, kanti akungenwa ngokuthanda kwakho mangabe usungenile kuyona. Ngifuna ukuthi ke mina ke kulaba abangakangeni namanje ngiyaphinda musu ukubheka omunye umuntu ukuthi enene uthini, musu ukusabe ekhaya, musu ungabaza. Yebo khona abanye ukuthola ukuthi bayazi ukuthi banesiphiwo base beyangena kule ndlela, athi masengenile ebese eshiya endleleni, akhohle ukuthi mangabe seshiya endleleni uyena ozoba nezinkinga, eshiyiswa uthola ukuthi ushiyiswa ngabanye abantu, na ushiyiswa amagama aphumayo vele esilekwa wona njenganokunukeka ukuthi enene vele monke wathi ungena kule ndima kunamagama aqhamukayo uyanukwa kahle kahle. Leyo nto ufunakala, ngifuna ukukhuthaza nasebengenile kule ndima ukuthi akungathi mawona mengabe unukiwe uzazi ukuthi awunalo icala ebese wena ushiya umsebenzi wakho. Musu ukwenza into wenzela abantu kule ndima, awusurvive mengabe uzokwenza into ngoba uthi wenzele omunye umuntu. Ekugcineni wena ogulayo noma ekugcineni wena wagula waze wangena kule ndima, ekugcineni idlozi lakho likhuluma nawe noma izithunywa zakho zikhuluma, azikhulumi nalabantu abasemaceleni thina esibabhekayo. Ekugcineni thina esihluphekayo. Uyabona lento kamoya iyahluphekisa. Into kamoya iyahluphekisa, into kamoya ilethe inkinga. Zibe kakhulu mangabe ungezoyilandelela, ibe kakhulu mengabe uzoyishaya indiva izinto eziningi. Khona umuntu okumbone noma umbuka ubone ukuthi impilo yakhe ifuna ngabe kude kakhulu, kodwa ngoba endleleni wasaba ukwamukela ubizo lakhe ngoba noma akaqhubekanga nento yakhe ngenxa yokuthi wabheka abantu, bese uthola ukuthi umuntu uyambuka kumanje uthola ukuthi kuningi okuphinde kwamlahlekela kuloko asuke kade ekutholile nakwezinga lempilo. Umuntu uyabona ukuthi ufuna ngabe umuntu ukude uphiwe, kodwa manje cha, akuye kuzoyeka kanjani phambili wena walahla into yakho waphiwa yona, kuzoyeka kanjani phambili wena wasaba ukuthi obani bazothini. Yebo ziningi izinto esibhekana nazo, angifuni ukuqamba amanga. Vele abanye ukuthola ukuthi omunye uthi engena kule ndima vele usuke selahlekelwe okuningi, futhi esazolahlekelwa mengabe kuukuthi into yakhe umuntu usuke engayilandeli. Uyaphoqa ukuthi enene ivele futhi usuke uphoqa, ngakho ngithi nami kuyaphoqa ukuthi into yakho ilandelele mangabe usubonile ukuthi umuntu wamoya, ukuthi unesithunywa, ukuthi unedlozi. Phahla, khuthala, ubuza into yakho enene ukuthi ngenze njani. Buza idlozi lakho, funa usizo nasebephambili ngohambo, buza into yakho nayo. Ngalesikhathi wena nawe uzama ukuzikhuthaza, ngalesikhathi nawe ubuza uzama, iyabona nabo, uyakubona ukuzama kwakho. Abantu abangasekho, abantu bakho osuke kwembethe, abantu bakho izithunywa zakho ziyabona mangabe nawe ukhuthala. Nawe ngesikhathi ukhuthala nento yakho nawe usukuma nobe esedikibele wahlala phansi bese iyasukuma naye ebese iyakhuthala. Ngoba ekugcineni mangabe sizobheka abantu bakithi ziningi izinto impela esibhekana nazo namanje, ngiyazi ziningi izinto esibhekana nazo singabantu bamoya. Kodwa mina ngeke ngithi entweni esibhekana nazo kokuningi zidalwa ukuthi thina sibheka abantu ukuthi bazothini, sisaba abantu phezu kokuba sesilahlekeliwe. Ngoba phela ngesikhathi silahlekelwa into yakho isuke izama ukutshengisa ukuthi yona inkulu kangakanani, ngoba ikwazi ukuphuca izinto ezinkulu osukade uzitholile. Ikwazi ukuphuca kwesinye isikhathi bakwazi abantu abadala ukusiphuca abantu esibathandayo ngenhloso yokuthi khona uzobona ukuthi bona bakhulu kangakanani kuwena. So ngizokukhuthaza namhlanje ukuthi ngicela singabheki abanye abantu, singabheki ukuthi ubani uthini, ngoba ekugcineni into isala nawe uwena ogulayo. Ngelinye ilanga futhi wena uzogcina uhamba emhlabeni ngoba abanye abafana, abanye bayakuthatha. Baningi abantu abahambile behanjiswa ukwamukela ukuthi elena umuntu unalesi siphiwo aphiwa sona, kunzima ukusamukela ngoba ubani bazothini. Abantu ngeke baze bakwenze lutho, abantu bahlezi bekhuluma, wena nake into yakho bese ubheka phambili. Isiphiwo nesiphiwo, noma ngithi abantu abangasekho, noma ngithi isithunywa, mangabe bekukhethile, mina ngeke ngithi ufuna ngalo bonke.
mangabe kusuke kunesizathu mangabe bekukhethile bakubonile ukuthi wena indlela ostrong ngakhona lento noma lendlela uzokwazi ukuyihamba bese kuba yithini siyingabazayo endleleni esuke sinikezwe yona. Kwesinye isikhathi ke uthola ukuthi enene la kusuke kubenzima kakhulu thina abantu bamoya ngoba ukuthola ukuthi usulamngelile ubizo lwakho usuyazi ukuthi unesiphiwo wayihamba indima ekuyihambeni kwakho endimeni yakho mhlawumbe wazafika ekutheni uyaphothula uba phela ngifuna ngisho ukuthi noma ngabe uphothulile kule ndima ngayini noma ngabe ngayiphi indlela akusho ukuthi usuqedile akuqedwa la inhlobo akuqedwa la ngifuna uyakhonisa ekutheni ke uthola ukuthi umuntu usekwenzile konke uthola ukuthi yonke into yenzeka mhlawumbe omunye kuyasebenzeka kodwa uthola ukuthi into ezokwenza ukuthi umsebenzi wakhe ngelinye ilanga agcine sowuyeka isemndenini ngoba ziningi izinto esibhekana nazo sabantu ziningi abantu izinto ababhekana nazo omunye uthole sewushiya umsebenzi ngenxa yomndeni uthola ukuthi ngoba nake esethathe lo lubizo lolu noma esevumela isiphuko sakhe usezonukwa ekhaya lokho kunukwa kwakhe bese kumqeda amandla ngoba phela avesana decide ukuthi okungcono angushiye lo msebenzi ngawunikelwa ngani lo msebenzi bathina abantu abangiphethe mangabe sengizonuka bakuvumelelane ukuthi enene mina ngiphinde nginukwe ekubeni lo msebenzi bangipha wona bese mina vesane yawuyeka ngoba ufuna ukuprove ipoint kulabo abakhona emndenini lokuthi enene lento njengoba bemnuka yena akasiyena lowo muntu noma lezi zinto abamnuka ngazo akayena lo muntu akazenzi ebese encamela ukushiya into yakhe afika nayo emhlabeni ancamela ukushiya into yakhe ayifumbathiswe yona ngizofuna ukugqugquzela labo bantu ngizofuna ukupha labo bantu isibindi sokuthi musukushiya into yakho ngoba naku kukhona umuntu osekhulume wathi kuwena ngesiphiwo sakho ukuthi unukiwe akusho ukuthi ubana kunukiwe ngempela sekuloko osukunuka kona usuyakwenza akusho ukuthi ishiya umsebenzi wakho musukulahla into yakho ngenxa yabanye abantu qhubeka idlozi lakho mina engisuke ngikholela kukona nengaziyo ukuthi uyakusiza into nento ekwenzakalayo eyenzakalayo empilweni yakho kakhulukazi uma ungumuntu kamoya funa wazi ukuthi isuke iyingxenye yohambo lwakho ziningi vele mangabe umuntu kamoya izinto ezizokwenzakalela ngenhloso yokuzokunika amandla noma ngenhloso yokuzokukhulisa wena musu ukudika ibani endleleni maningi vele amatshe azokushaya maningi amatshe afuna azokushaya nenkulumo ezizokunamathela kodwa mina engifuna ukuthi wena muntu kamoya wena ngani yesithunywa wena muntu wedlozi azithi mazifika lezo zinto zenzakala kuwena bese uzithatha njenganokuthi lezi zinto kumele vele zenzeke kumina zingxenye yohambo lwami kumele vele kwenzeke ukuthi khona uzokhula uye phambili uzitshele ukuthi lezi zinto zizongikhulisa ungavumi ukuwa phansi noma ngangeni kule ndima musukusaba abantu ukuthi bazothini wena ugulayo wena osulahlekelwe izinto wena olahlekelwe umsebenzi wena kwesinye isikhathi khona umuntu okuthola ukuthi akabathola abantwana uthola ukuthi kwenzeka ngamabomu wena ungabathola abantwana abantu abadala uthola benza ngamabomu uthiwa somnikeze ukuthi uyazazi into esezilahlekelile kodwa ngoba usaba abantu ukuthi bazothini kodwa ngoba usaba umndeni ukuthi uzothini usaba abangani ukuthi bazothini kodwa wena uyagula akusizi namhlanje ngizonikhuthaza ngithi yebo ngiyazi ukuthi ziningi izinto sabantu bakamoya ezisehlelayo kepha ake sibe namandla usungenile kule ndima noma wangeni kule ndima musukuvuma omunye umuntu akucekele phansi musukusaba futhi omunye umuntu ngento yakho onayo iloko nje ngizofuna ukusho namhlanje nalapho futhi la ngizoma khona futhi namhlanje ngicela ukuthi ngime lapho ngiyabonga kakhulu